Siphinde sanibonani nginibingelele. Namhlanje sizokhuluma ngamaphupho enkomo. Ukuphupha inkomo emnyama, lokho kubikwa ukuthi kunesidalwa esingahlambulukile noma esingcolile. Ukuphupha inkomo emhlophe kungabika ukukhanya kwezinto zakho noma kubike ukuthi usondelene nedlozi elihlambulukile. Ukuphupha inkomo ebomvu kungabika isidalwa sasekhaya komama. Ukuphupha ujahwa yiy'nkomo zikukhipha ekhaya, lokho kungabika ulaka labaphansi ukuthi khona abangajabule ngakho, noma kulo muzi osuke ukhishwa kuwona ileso nkomo awuyenwa kuleso sibongo. Ngiyathemba ukuthi